Siyawamukela uTV hamba phambili ikhulu TV. Kaloku kwenzela lokhu subscribe, share, comment, like. Asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi kubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu. Kuthinteka abaningi ngesikhathi Kanjani edlulisa umyalezo ufika wathi sawubona ngilokhu ngizama ukubhale kuthanda ngiphelona leya mangalisi ngicela ukuthi kusasa ekuseni ngo7 AM hlangana kuleli page ngizobe ngikhuluma nani bukhoma abathandi bomculo wami ngizophinde ngamukele nama calls bukhoma ngizophendula imibuzo ethi ingabe lisha yini iQuantum why sengihamba nama bodyguard izimfihlo zami zokuyena iQuantum kanza kwethu abantu abaningi basale nemibuzo mangabe ke sekuvela ukuthi ngabe lisha yini iQuantum Kanjani uzophendula lo mbuzo kushuthi imibuzo elokhu ingene njalo le ukuthi lisha yini iQuantum kanti futhi uGatsheni sibonile lapha na ezithombeni eziningi usehamba nama bodyguard uthi ke uzobe ezophendula futhi ukuthi kungani esehamba nama bodyguard njengamanje ngoba ke ezophinde veze nemfihlo yakhe yokuwina iQuantum lapha nje uzokhumbula ukuthi uGatsheni kuthe maqala umncintiswane belokhu ehole phambili njalo kwala noma ke sebemsabisa ngosolazi lapha ke kodwa uGatsheni belokhu ephikelele njalo ethi cha lapha nangunombolo 1 ila engikhona impela awazange azakhudluke ukhombise ukuba iqhawe ngendlela eyisimanga ngaphandle komusha isikhathi komntana sekhaya ngabe wena ulindele ini noma ngabe khona yini osukuzwile ngeQuantum noma ke ngokuhamba nampodcast kaGatsheni noma ke ngemfihlo yokuwina kakhe ke uGatsheni ahlangana lapha kwi comment section ngizovola khona malana nalolu daba